Sanibonani, nginibulisa nonke emakhaya abalandeli bakwaNdlovu umuthi onamandla. Lana etafuleni lami nginiphathele iproduct yethu ebayibiza ngeNdlovu umuthi onamandla. Lena impinda mshayi. Leyo ezokunceda mabantu bakulandela ngemithi, bakushaya ngemithi abantu abakulandele ngomoya omubi. Uzogeza lana ufuthe uphinde futhi uchele emagcekeni wakho. Lana kuzokunceda ukuthi umuntu makakushaya ngomuthi konke lokho akushaya ngawo kubuyele emuva kulomuntu okushaya ngayo. Futhi nginokuthola imbuzo efana nokuthi kuthatha isikhathi esingakanani ukuthi ama product wethu asebenze. Uyabekezela and futhi uyasihlonipha isiwasho sakho ukuthi sikusebenzele. Ayikho into esebenza nje fast kodwa yonke into ithatha isikhathi sayo. Ngiyabonga kakhulu.